Sanibonani guys, igama Nqobile niphathela amazwela eIthonga ngomhla ka-23 September. Umakhomalo-ke guys, singathi indaba yokuthi iy'ncwadi zakhe iphumele obala imshayisa ngovalo. Okuwe sinakho konke ukuthi uqale wangazi ukuthi ubani lo oyitholile lezi iy'ncwadi. Uhambile-ke nokwanda wambuza ukuthi ngampela ubani lo ukhiphe izinto zakhe lapha ekamereni. Wabuza-ke unokwanda ukuthi ziphi zona. Wathi ngisho leliya kesi leli nje lami lihlala iy'nto zami. Wathi, oh, ngithe nje alihambe lelo kesi ngoba lafa ngesikhathi kuney'khukhula liye laphaya kokhandiswa kaMabaso. Wathi, okay, manje ubani olihambisile? Wathi, oh, ngicela uyengwayo ukuthi angihambisele lona. Wathi, ubukhona ngesikhathi elivula? Wathi, cha, mina bengingekho. Wathi, oh, kodwa yazi nokwanda bekuyokusiza ngelinye ilanga ukuthi mekukhona into ofuna ukungilungisela yona ekamereni uqale ukhulume nami kuqala. Wathi, oh, sisincese bandla bengazi. Kubonakala nje ukuthi uyashalaza-ke manje ngoba usuyazi ukuthi unjinjweni impela lo othole lezi iy'ncwadi. Hey guys, umakhomalo uthe esethi uyaphuma bandla uyele ey'tolo. Ezama phela uku-avoid-a yena unjinji. Wamane wahlangana naye esangweni wathi, hayibo, Ntungelihle, iy'ndaba, ubekwa yini lana, uyahamba uyaphi? Wathi, hhayi ngisaya ey'tolo. Wathi, eyi weNtungelihle, ngabe kukhona yini ofuna ukungitshela khona? Wathi, angazi, yini ubuzelani? Wathi, hhayi ukuthi nje ngiyakubona ukuthi ungincintsha amehlo nje ngathi khona ofuna ukungitshela khona. Wathi, hhayi cha, akukho lutho. Wathi, ungakhathazeki-ke uma ufuna ukukhuluma, uyazi mina ngihleze ngikhona. Wathi, hhayi kulungile yengwayo, wabehamba umakhomalo. Kubonakala nje guys ukuthi kuyabhinqwanwa la. Guys, emva kwalapho-ke, yeyi uyengwayo bengamazi ukuthi nje uqede lapho wenza nje ilantshi yomndeni. Ngesikhathi esahambile umakhomalo wadeka itafula ngaphandle, wathenga inyama yangaphakathi yenkomo, waqede lapho kwaba yiphuzo kwakuhle kwanjeya. Nokwanda, ayanda, ngisho naye impela-ke uBanele, owaziwa njengokuthi phela uSanele-ke laphaya, hhayi bekade ekhona. Uthe nje ebuya umakhomalo ekhathele eyimvithi. Bamane nje bathi wozohlala nathi. Wazama-ke ukuthi angafuni ukuhlala nabo, wakhala ngekhanda. Kwathiwa lalela amaphilisi ekhanda khona. Wabegijima unokwanda eyolanda amaphilisi namanzi. Wathi nje uyengwayo mnikeni nempela amaphilisi uyawadinga uNtungelihle. Yo guys, umakhomalo-ke beseloke nje bandla ecosha ubala la phansi ekudleni phela kungadleki ngisho ukudleka. Waqala-ke uyengwayo guys, wasina wayibethela kumakhomalo. Wathi, weNtungelihle, uyazi phela le nyama le ngiyithole laphaya, kuthiwa inyama yenkomo engalawuleki. Uyabona le nkomo le yile othi uma uyizama ukuyifaka esibayeni iloku iphuma ayilawuleki le nkomo ifana nontanzi. Hayibo, kwaqala kwamuncu-ke manje etafuleni. Wathi, phela mina bengazi Ntungelihle ukuthi wena ninontanzi, niyazana kakhulu impela. Wathi umakhomalo, kufanele phela sazane, angithi safunda esikoleni esisodwa. Wathi, ingakho nje ukukhululeka kangaka mekukhona untanzi. Uze ummeme uthi akeze ezodla isidlo sakusihlwa nathi. Wathi, angithi nje ngamema ukuze sikwazi ukuthi simfunde kangcono. Kubalulekile ukuthi umuntu ofuna ukumazi umsondeze eduze. Wathi, umsondeze eduze. Angithi khona uzobona nezinto lezi eniy'bona ninobabili, angithi. Hhayi guys, uBanele waqala-ke manje wabuka unina, wabuka ubaba omncane, wabuka unina, wabuka ubaba omncane. Wathi, kwenzakalani lana? Umakhomalo wathi, nami angazi ndodana, ukuthi nje sengiyabona ubaba omncane wakho ngihlaba ngemibuzo eminingi. Wathi, angimhlabi ngemibuzo. Wena ndodana, ngithi nje ngifuna ukwazi nje ngiyazibuzela, likhona nicala uma ngizibuzela mina? Alikho, ngithi hayibo guys. Mane nje wathi uBanele kulungile, ngisacela ukunishiya kancane ngiyobheka inyama, angiyabuya. Wakhetha ukuhamba guys, wakhetha ukuyideda indawo. Hayibo, kodwa yini ngoyengwayo, amane nje asale selibhadlaza iqiniso nje asho ukuthi uthole iy'ncwadi, akhuluma ngaloke emshisa nangomntana abantu. Uyazi umphendula kwi-braai stand, uloke emphenduphendula nje. Uyasha ngampela umakhomalo manje guys. Naye-ke ukuze angaloke eshiswa kanje akasale nje esimbizela eceleni uyengwayo akhulume lonke iqiniso, mhlawumpe uzomxolela guys.
Yeyi-ke guys, kuthiwa-ke umuntu ngampela akacushwa ngoba uMakhumalo umane nje wahamba waya le ekamereni la kukhona khona yena impela uyengwayo. Hey, umbuzo ukuthi ngampela mdlalo muni lo awudlalayo. Guys, umane nje wathi yengayo, ukhuluma ngani? Wena mawucabanga muphi umdlalo engiwudlalayo? Wathi sengiyazi ukuthi wena uthole iy'ncwadi laphaya lezi engangibhalelwe untanzi. Manje indaba ubungamane nje ungibuze ngazo. Wathi ya vele, ngifuna nje ungitshele ukuthi kuqhubekani phakathi kwakho nontanzi. Wathi uyazama bandla ukuphika uMakhumalo, wathi akukho lutho, wathi lalela la, mewukuthi awungitsheli mina sizoyenza le nto ibe lula manje. Siyahamba sinawe siyalika ntanzi. Ngifuna untanzi angitshele yena mathupha ukuthi ngesikhathi yena ebhala lezi iy'ncwadi lezi, wena wawenze njani? Wawuthula ungaphenduli noma khona owawukwenza ngaphezu kwalokho? Wamanathi uMakhumalo, sasiyingane, sasisebancane, le nto yenzeka kudala. Yuu guys, yeyi intukuthelo yabhala ebusweni kuyengwayo. Guys, selibhobokile-ke ithumba, sezocaceka ukuthi iy'nyathelo ezothathwa emva kwala zizoma kanjani. Hhayi-ke guys, akupheli lapho-ke. UNtanzi ngapha naye ubhekene nezakhe iy'ndaba. Shuthi-ke emva kokuthola ngophinda ukuthi singathi uZama ubhizi laphaya noSanele Magwaza Construction, umconfront-ile uZama, washo ukuthi ufunani kuSanele. Washo kuZama ukuthi lalela, bengimhambisela ukudla vele. Wambuza ukuthi ngobani? Wathi hayi bo, phela sisebenza naye, alikho icala lapho. Wathi wezama, phuma kulowo muntu, phuma. Wathi uZama, angizutshele wena usekho nje ey'ndabeni zami, thatha iy'nkinga zakho ubhekene nazo, le akusiyona inkinga yakho, ngiphumela endlini yami. Waphuma ngampela kuNtanzi. Emva kwalapho-ke guys, uZama uhambile washiya angalazi kuphinda. Yeyi, wamutshela ukuthi lalela la, mina noSanele hhayi sibona nje abantu abasebenza ndawonye kuphela siyathandana. Futhi yeyi, lokhu kudla lokhu akudlayo akusikona kuphela ukudla nje engimnikeza kona guys, amahlazo. Washo nanokuthi ungcono kabi uSanele kunaye uphinda. Washo ukuthi uphinde unomlomo onuka isitamkoko. Wathi u-ice boy, wathi akayazi indima yakhe la ekhaya kubo, angalinge nje amphaphele aphume ey'ndabeni zakhe. Uphinda umane nje wasutha ukudla kade kudla guys, esezwe uZama emphoxa kabuhlungu kangaka. Okunye-ke kokugcina guys osukwini, ithonga ukuthi uGirl iMinathi uprophozile-ke guys kuNkosinathi brother uLetho ukuthi phela amngene as umyeni wakhe omusha, njengoba phela uNkosinathi engasekho emhlabeni. Imagine kube umuntu wesifazane oyicelelayo. Ngikaze ngizwe into enje. Kuvamise ukuba umndeni oshoyo ukuthi hhayi ngoba umyeni wakhe webandla usheshe wahamba esamncane, ngcono angenwe ubani. Yena wayikhethela guys ukuthi hhayi impela uLetho uyena uzoba umyeni wami omusha. Hayi bo guys, insumansumane-ke le. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ne-like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama nqobile niphathele amazwibela ey'thonga ngamhlanje.